abazalwane kusukela kubishop phezulu ukwehla njalo wakile holini nabomabishop kazi nabandla lonke ngelihle igama likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu alikhethile ke lelanga namhlanje lilihle. Haleluya. Wanathi namhlanje sibe khona. Haleluya. Umsebenzi usazoqala, uNkulunkulu angahamba nathi futhi asilondile. Haleluya. Amen. Amen. Hallelujah. Running and pile la lonke egameni lenkosi uJesu. Phila futhi kakhulu. Yeah. Amen. Umsebenzi wethu. Hallelujah abantu. Amen. Ungathi uNkulunkulu umsebenzi akawuqhuba kahle ngoba ayikho into eyenziwa ngaphandle kwaNkulunkulu. Yeah. Amen. Eyenziwayo kusuke esinaye naye aselosile. Hallelujah abantu. Amen. Egameni lenkosi ngiyabonga. Amen. Amen. Great honor for children of God and for God's Revolution Ministries to be here to witness this day that God has made. We are proud of Babu Nkosi and Mamu Nkosi. May God richly bless them. May they move from glory to glory. May God enlarge their territory. Hallelujah. Amen. May they overcome every obstacle. Siyazi kubadlule kuphi. Hallelujah. Siyazi imsebenzi yabo. Ngathi Nkosi ngathela umusa. Amen. Amen. Amen.
abazalwane bonke and officially ayivule inkonzo. Ngeza phambili mfowethu. Hallelujah. Ile nimbingelele bazalwane. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Bingelela ama-archbishop wami. Nkosi yomusa. Hallelujah. Amen. Bingelela ama-bishop wonke. Amen. Egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Kanjalo nakumama ama-bishopikazi nabaholi bonke. Ngize ngiyofika entsheni. Haleluya. uJesu ayinkosi namhlanje. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. Sibonge bazalwane. Amen. Haleluya. Echildren of God. Haleluya. Uyathi umholo ngiphethe akukho sibhakashi. Amen. Haleluya. Inkosi nasikho isibhakashi. Ngabantwana bakaNkulunkulu uma sikule ndawo. Amen. Haleluya bazalwane. Yena thishi lenkosi uma ngifunda kahle la ngizocela nje emsemvulela uPerse Petro 4 iverse sizawuqala la ku9. Haleluya. Haleluya bazalwane. Incwadi kaPetru yokuqala isahluko chapter 4. Isihloko sithi kuhluphekeni amakholwa mabekezele akhuleke abonge uNkulunkulu. Ifundeka ngale ndlela uverse 9 wekhona. Anongenisana ngenjabulo ningakhononi. 10 Nikhonzane kube yilona loyo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Amen. Ngibusisa ke bazalwane lithi lenkosi anongenisana. Haleluya. Ngejabulo. Haleluya. Ungenze ukuthi unyangenisana ngejabulo kadalelo la uzongenisa ingelosi kaBaba uNkulunkulu. Nikhonzane kube yilona loyo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omningi kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Thandiswe nje njengabaphathi abanjani abahle. Haleluya. Amen. Nkosi yami uNkulunkulu aziqhenya ngabo noma sezulwini akunaba. Haleluya. Emhlabeni abaphathi. Haleluya. Abahle ningene kulomusa kaBaba uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Omningi kangaka. Haleluya. Siyazi bazalwane uNkulunkulu yona loyo okhona kule ndawo umpile. Haleluya. Haleluya. Ukuthi namhlanje abe nezwi nabaye baphiwe ukuthi benzeni bakhonze nabaye baphiwe ukwenzani ukuhlabelela bazalwane. Haleluya. Balamazi ngithi bazalwane asimdumiseni uNkulunkulu kulomsebenzi. Haleluya. Kunye ke bazalwane umsebenzi wanamhlanje ume kanje sizokwembathisa ubaba uNkosi nomama uNkosi ingubo yobu-archbishop. Haleluya. Haleluya bazalwane. Umsebenzi wethu ume kanjalo ke namhlanje umholi ke wethu baba uNkosi ohambile evangelini. Yazi ngikhumbula nje ngathi singabafananyana nje. Haleluya. Sisemnyama emehlweni sikhona nje. Haleluya. Samba nje. Haleluya. But kwafika leso sikhathi umholi wethu naye engumholi asifundisa. Haleluya. Ubaba nje mina ngimthatha njengobaba. Haleluya. Ngifunda okuningi kuya. Haleluya. Bekezele nazo zonke izinto banomama endleleni. Haleluya. Bahambile ke kule evangeli bazalwane namhlanje bayideserve le ngubo. Amen. Haleluya. Uzokuthi umhlabelo owenze kahle
Haleluya. Abenze kahle. Haleluya. Bayohlala noJesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Okunye ke bazalwane ukudlulisa nje masinyane singakayi kudeke bazalwane. La ekhaya ke baniphuma nje kunama toilet la ngaphandle. Amen. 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 Angisho bazalwane uyihleli nje ngokwenyama kuphela kodwa uyayihlela nangomthandazo because manje ithi lonkosi zonke izifiso zakho mazisa uNkulunkulu haleluya bese yena ukuhlahlabelisa indlela yakho amen so siyathemba ukubona ukuphumelele bazalwane besikufisile nangesitayeze saphuma kubo Archbishop ukuthi ubaba uNkosi afake nayo isambatho esifana sakho amen bazalwane ayibefisile abaholi kakhulu ukuthi kube njalo kodwa uNkulunkulu wasisiza nabo namhlanje kuyenzeka bazalwane haleluya bazalwane mayibonge inkosi bazalwane uNkulunkulu ufanele udumo uthi uPauli ngiyayithemba yena leyo nto ukuthi oqala umsebenzi omuhle kini
feza. Amen bazalwane. uNkulunkulu ke uqala umsebenzi kithi bazalwane. Sesiqalile kodwa uNkulunkulu uqala umsebenzi. Uhlelo lwethu bazalwane kuzoba nezikhulumi ke bangcwele. Kuzoba nezikhulumi ngoba izwi lenkosi nawufunda incwadi kaTimotheyu uchapter 3 incwadi ejwayelekile esetshenziswayo uma ugcotshwa umholi. Amen bazalwane. Emisa ukuthi umholi kumele abe njani. Kodwa kunevesi ke la engilithandile bazalwane uma ubheka le ncwadi kaTimotheyu yokuqala isahluko 3 verse 7. Amen. Hallelujah, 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 Incwadi yokuqala kaTimotheyu isahluko sesithathu elifundeka ngalendlela okufuneka kwabaza kuphatha ibandla nakumadiyakoni. Uma ufunda uverse 7 lithi kumelwe futhi ukuba abe nobufakazi obuhle kwabangaphandle funa ayele esihlambeni nasesihibeni sikaSathane. Amen bazalwane. Amen. Lalibekisa ngomholi bazalwane ukuthi kumele ukuthi kube umuntu onani onobufakazi obuhle. Kube nabantu abazofakaza ngaye. Amen. Malonke amalenkosi. So ingakho ke bazalwane bazosukuma manje bazofakaza bazalwane. Amen. Haleluya ukuthi vele ngempela yahambisana bangcwele. Amen. Haleluya bazalwane. So bazothula ubufakazi ngabo bazona abazombenza manje malonke amalenkosi. Soqala angathi ngisambona ngiyambona ubaba. Ubaba uNkosi ozomela umndeni. Amen. Abafakazi njengomholi waseNkosi. Uthi nje before ngathi ngiqala
ngizokhulumela umndeni. Haleluya baba. Inge ngithi umkhuleko unamandla ke kuthi lona akufanele yini ukuthi angahamba phambi kwebandla angeke alifake yini esigodini. Haleluya abantu. Ngibonga ukubekezela kwakho Dlamini. Amen. Sinenge izinto sisahamba phambi kwabantu esidibana nazo endleleni sihamba. Kodwa lezi zinto lezi nazingakuyisanga kungakhona sebeyaphuma ibandla ukuthi ufanele ukuthi ungahamba phambi kwebandla. Amen. Ize lithi izweni ilanga naku ukubekezela. Kwabazindweni nabagcina umthetho kaNkulunkulu. Haleluya. Siyathemba ukuthi ngokubekezela kwakho bakubonile ukuthi ugcinile umthetho kaNkulunkulu. Ufanele ukuthi ungalimela ibandla. Nkosi yomusa. Ithi ngiyabongela ke Dlamini. Amen. Ukufina kwakho enkingeni noma usahamba endleleni awuhasaba phambi kwebandla kunezinto esidibana nazo. Amen. Kuneyinkinga esidibana nazo endleleni uzuqabanga ukuthi okungcono uhlale phansi. Haleluya. Kodwa uNkosi wathi noma dibana nazo inkinga endleleni wabona ukuthi uhlala kwama kuzungisiza. Eselapha ngebantu ukuthi ufanele ukuthi ungahamba phambi kwebandla imele ibandla. Kodwa engukelayo ebandleni lonke athi akuhlala ngaye ukuthi uNkosi akasafanele sebaqabaka kudonsa istepisi bathi akehle istepisi kodwa istepisi basidonsile. Kodwa kungaba kanjalo ngoba ngelimele bazalwane. Haleluya. Umntana babomncane. Amen. Umfundi. Haleluya. Amen. Ngijabula nje ngoba kunaba aphathi engibabonayo engibabonile evikini eliphelile basingathile ebuhlungwini besinabo obobustetile ngokuba ukuthi izinto nasehleliwe azithintwa. Haleluya. Abe sikushintile mhlambe lokho sathi cha ngeke kusaqhubeka lokhu ngoba sesivelelwe yilokho. Haleluya. Kodwa ngoba besehleliwe konke sathi umsebenzi awuqhubeka ukwazi uma. Amen. Ngokulimana komfowethu owelamaye. Haleluya. Owelamayele emhlane. Amen. Hayi ukuthi mhlambe uNkosi nje wakwabo endlini kodwa umsebenzi sithi awuqhubeka. Haleluya. Ngiyajabula ke ngokubuka abazalwane ngibabonile abanye namehlo
hawu labazalwane besinabo evikini eliphelile ngaphakathi neviki beloko bebabanathi abazange bashiye endleleni manje ngisho ukuthi ngiyanemukela nonke mukela ababhishophi mikela imbokodo bikelela intsha yonke indlu yonke ngiyibingelela egameni likaJesu siyalemukela-ke sibakaNkosi Bodlamini wena kunene sibosibudadledle saka nobaba sithi sibapha sibadlulile osamukethe sinobova amalanga komahlokoto abahlokoto ithi mlemkhetheni taphiwa kusaphala komakhethelisa sakweni ibhunye ebuthulo singamalangeni-ke bazalwane siyanibingelela nonke siyalimukela sithi kusekhaya la sizokuwenza nje konke umsebenzi womfowethu uqhubeke kahle kodwa ngiyathemba ukuthi ngendlela anginibonani khona ngiyajabula ngiyanibona ukuthi ngabantwana lize lithi izwi lenkosi abasithobe ababizwa ngelami igama ithi bafune bami buso mina ngizobezwa ngisezulwini ababizwa ngegama bayasithoba abasizi isithoba ngikhwankwa amen bayasithoba haleluya baye ngishithina lamazwi-ke nami ngiyabonga bazalwane inkosi yothembisa amen
Abangofakazi, amen. Ngabaphathi, haleluya. Futhi nje angasipha nengoma, haleluya. Amen. Ungeza la phambili mfethu. Amen. Amen. Nofakazi ngaye bazalwane. Amen. Umuntu olungile, angibazi umuntu olungile nje. Empilweni yami uzwa abantu labakhuluma ngemindeni yakhabo baba ukuthi hey bayabheda kakhulu but lo I know. Saphiwa umuntu alright. Ongakwadi, onesineke, obekezelayo futhi. Amen. Angimangali ukuthi namhlanje sila lasikhona ngoba umholi kumele kube umuntu onenhliziyo enhle, obathandayo abantu, nomoya ophansi. Hallelujah. Bengithanda nje ukukhuluma no-auntie namuhla ngithi ukumkhuthaza. Masibheka impilo kaJesu eBhayibhelini bazalwane. uJesu wayehlala nabantu isixuku esiwu-5,000. Amen. iBhayibheli malikhuluma ngaye likhuluma ukuthi siyabona kuza umfana kuza namafishi ayi-2 namaloaves ayi-5. uJesu uyaphakamisa uyabusisa ufida abantu abawu-5,000. Amen. Liphinde iBhayibheli likhuluma ukuthi uJesu wayehlala nabantu abawu-72. uLuke 10 loyo. Bese lithi bekabaqinisa bese abathumela ngaphandle ukuthi bayoshumayela indaba ezimnandi. Phinde lichubeka iBhayibheli lithi wayenabafundi about-12. Hallelujah. Kubafundi about-12 wabagcoba wabathumela nabo ngaphandle ukuthi bayokwenza umsebenzi waNkulunkulu. Lichubeke lithi wayenabafundi about-3 bebamkhapha makayothandaza ahlale nabo bebahlala naye eceleni kuba wayekhuluma nabo imfihlo zombuso kaNkulunkulu. Amen. Bese liyaqhubeka naye lekilithandayo ukuthi kwakunoJohn. uJohn wayesondelene kakhulu noJesu aze alala esifubeni sakhe. uJohn uye wayazi imfihlo zikaJesu neimfihlo zombuso. So nakuwe anti njengoba ubeba la namhlanje bengifisa ukuthi understand isixuku esiwu-5,000. Amen. Uphinde understand about 72. Uphinde understand about 12. Uphinde understand about 3. No uphinde understand nomunye. Yeah. Akusibo bonke anti abantu abakufisela ukuthi. Hallelujah. Nanoma sonke sisendaweni eyisodwa sonke sizokhonza. Kubalekile ukuthi wazi isixuku. Uphinde umazi uJohn.
uqhubeke futhi usithande isixuku, usifide isixuku njengokubizwa kwakho njengoba namhlanje sikubeka. Bathande, bakhulekele. uJesu-ke uze waya to the extent ukuthi aze abafele abantu bakhe. So labo baholayo wazi ukuthi umphefumulo wabo uyobuzwa kuwe ngelinye ilanga. So bahola, bahole ngothando, bahole ngentobeko, phinde ungalilahli izwi lakhe. Amen. Bese ngikushiya ngamahubo engiwathandayo lapha. Cela sivulwe amahubo 23. Emadlelweni alihlaza futhi uyangiyisa nasemanzini okuphumula. Alithi umuntu, lithi uJehova. Amen. Yena okuyisayo nasemanzini okuphumula. Sengathi ungafunda ukuncika kuye. Phinde lithi ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola nasendleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Nabantu abangaholi emhlabeni banazi imoto, banazi izindlu, banayo yonke into. Amen. Kodwa abanako ukubuyisa umphefumulo okutholakala kuNkulunkulu. Amen. Uyedwa khona ukubuyisa umphefumulo nanoma isimo sinzima, uNkulunkulu uyakhona ukuthi akugcine ube nokuthula ngaphakathi. Nalokho bakhona. Sengathi ungancika kuye. Bese lithi uphinde lithi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezizwe. Bese lithi ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachitheka. Impela okuhle nomusa uma wenza uJehova umelusi wakho uyokulandela. Amen. Yonke ukuphila kwakho. Bese ngathi ungahlala endlini kaJehova ukuze kube kunaphakade. Siyakuthanda anti, siyabonga kuba no-anti ofana nawe egameni likaJesu. Amen. Abantu ababekezelayo ekholweni, ababekezelile. Amen bangcwele. Amen. So kuwa ama-characteristics bazalwane womuntu vele kumele abe umholi. Amen bangcwele. Kuwa ama-characteristics bazalwane kaNkulunkulu. Yeah. Because uNkulunkulu bazalwane ukubekezela kaNkulunkulu. Ithi uNkulunkulu ubekezela bonke abantu ngokuthandile ukuthi bonke abantu benze njani basindiswe. Yingakho asibekezela mawufuna incwadi kaPetru. Ithi ingabe uNkulunkulu bathi abahle kusuku bathi kunini uyabuya, kunini uyeza. Bahle kusuku. Kanti uNkulunkulu wenze njani uyabekezela. Amen. Ngakho lenkosi. Haleluya bazalwane. Manje bazalwane sizothola ubufakazi bazalwane obusebandleni mangcwele. Amen. Amen bazalwane. Sizobalansisa nje ngenxa yesikhathi bazalwane kodwa sizobalansisa ngoba umama nobaba. Amen bangcwele. Siqala endlunkulu ke bazalwane. Amen. Qala endlunkulu oyedwa endlunkulu. Amen bazalwane lapha nabomama. Amen. Amen. Somuzwa ngengoma bazalwane sekasuma. Haleluya. Amen.
Amen. Amathuba ke lawo. Hallelujah. Ngizokuyela ngasebandleni labomama kuthi nje bengisamangele ukuthi kanti manje lo mama kazalwa yini yena umama. Amen. Okukanye lo mama kanti abomama abamazi sekahle ngesibili sethu. Amen bazalwane. Hallelujah. Kusho ukuthi ke bazalwane bami egameni lenkosi yethu Jesu amen. Hallelujah. Ubaba uNkosi imazamngale amen. Hallelujah. Ngibona ngifika kangakanani. Amen. Kodwa ngimazamngale amen bazalwane. Hallelujah. Basahambisana kakhulu nobaba. Ubaba kade abathanda labafana ababili. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lo hambile nalo amen. Amen. Ubebatha. uJesu ngelinye ilanga uhamba phambi kwezimvu zakhe aziholile uzibiza ngamagama zimlandele abahambi yena emva kwezimvu uhamba phambi kwazo amen bazalwane ubaba uNkosi uhambe phambi kwabo nomama amen ube ezibiza ngamagama zibe seziyamlandela zimlandele ngoba azibize ngamagama kodwa mawuye wafohla ziyakwesaba lezini azikuthandi amen bazalwane ngoba ugulukudele amen bazalwane abagulukudelanga ke haleluya bangene ngesango bangene ngesango lezimvu amen balikisimbana izohlatshwa ngoba na uphakathi kwabazalwane uphakathi kwabobaba nabomama awazi ukuthi ubani ophethe lumele ngoba umuntu lana phenduke umuntu hamba njengabheke emuva amen bazalwane laba babili bona bebangenandaba ukuthi wenzani lapha yababa ibandla uma uphethe ibandla kufanele ukhulume noNkulunkulu uma uphuma endlini uthi ngena nami uNkulunkulu wami hamba nami kule ndlela wena ozongiphephisa wena ozongivikela ngoba uthi bhekisa amehlo akho ezintabeni usizo lakho livelaphi liyavela kuJehova yena wenzile izulu nomhlaba akayovuma kuba lishelele Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyabonga bazalwane bami. Ngiyabonga mama Nkosi. Hayi ngiyabonga ukuthi uhleli kahle. Amen. Bonga ukuthubeka. Uthubekele phambi ngoba noba uNkosi angeke abe nesithunzi ngaphandle kwakho. Kunjalo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ubaba uNkosi angeke abe namandla ungekho wena. Kunjalo. Noma isilimo safika ensimini safika sangena kuwe sangena kubaba amen bazalwane Nkosi yomusa kodwa hamba kahle endleleni haleluya hamba kahle bathe ngathatha isikhathi Inkosi ayikuthi haleluya amen Pusayo
Haleluya. Ekseni bazalwane inkosi yomusa. Ayibe nani. Amen bazalwane. Ngiyabonga ke bazalwane ukuthola ithuba lokuma la bazalwane. Hey baba Nkosi. Ngiyabonga futhi mfowethu. Ubonga uNkulunkulu abe nawe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu abe nawe, ngabe awukho la. Ukube futhi nalezi zinto ezenzakalayo ezweni lasemhlabeni. Ukube baba uNkosi unaka izinto ngaba ukho ekukholweni. Ngoba ngabe soke wahamba wafuna ukuzwa ukuthi kungani abanye abakini bahamba. Bese soyasuka enkosini. Manje ngokuthi umile baba Nkosi ekukholweni naku sinawo. Manje ke bazalwane ngikuthanda kuba uNkosi. Kuba uNkosi ngisuka kude naye lapha-ke. Ulimadida, khuli bishop yethu, ngisuka ekudeni nobaba uNkosi. Manje ngeke kodwa ke ngikuhlanda umlando omude kakhulu ngibonga nje ukuthi baba uNkosi sole kusekhulweni. Wasikhulisa baba Nkosi, ubaba Nkosi ke bekade sithi thina uyasihlupha bazalwane. Ngingakazi ukuthi ngelinye ilanga ngizoba ubaba. Bengithi uyasihlupha ubaba uNkosi ngoba ubaba uNkosi bekade ahamba qoqodela wonke umuntu omusha. Athi siyahamba siya emlindelweni. Amen. Uma uthi utawufuna ubaba uNkosi bekade akukhipha ngenkani. Manje ngiyabonga ukuthi ubaba uNkosi wangikhipha ngenkani ngaze ngaba ikhono eliphelele kuNkulunkulu. Manje ngiyabonga. Amen bazalwane. Ukuthi ke futhi ngikuthanda ngoba la ebandleni abantwana bakaNkulunkulu ngikhulela khona. Manje ke kuhle bantu abasha ukukhulela ebandleni wazi nanomthetho wakhona ukuthi uthini. Umthetho wala ebandleni labantwana bakaNkulunkulu ukuthi kufuneka umuntu omusha akholwe. Abe nenhlonipho. Amen. Ngiyabonga baba uNkosi njengoba izwi lenkosi lithi kanjalo akukho ukulahlwa. Liqondene nawe no. Akukho ukulahlwa mawukholwa baba uNkosi. Manje ngalezwi leli elifundiwe lapha ku verse 7 ngilithandile baba ngoba libhekene nawe. Manje ke baba uNkosi yazi ukuthi njengoba ulanga lesipilo esihle kangaka. Kithi thina futhi kwabanye esikholwa yabubuhle. Haleluya. Amen. Kufanele ukuthi uqine baba uNkosi. Manje ngima ngesibindi phambi kwakho naphambi kwamama ngoba ngiyakwethemba baba uNkosi. Futhi baba uNkosi ngiyazi ukuthi akusekho la usazophinda ubheka khona emuva. Haleluya. Indlela iya phambili baba uNkosi. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akusize baba uNkosi ungabuyele emuva. Mama, njengoba ugogo bekadasho akukuhle kwabanye njengoba una kulesikhulu. Kufanele ukuthi uqine. Okokuqala uthi uma uphuma endlini ukhuleke uma uza lapha phambi kwethu. Amen. Ngoba uza phambi kwethu sibe sekubuke nangelinyiso lokuthi sowuzibeke phezulu. Manje sibonga ngoba umuntu okubeke phezulu uKristu. Amen. Nkosi yomusa ibusise. Kwehlalo zabo ngingeke ngizibale. Ngibingelele omama imbokodo, ngibingelele abantu abasha abafana namantombazane abo. Bese ngokukhethekile ngibingelela abaphathi bami umama uNkosi nobaba uNkosi. Haleluya. Njengoba ke eseshilo uprogram director ngimhlonipha ngithi ngibaba kodwa mncane kunakini njengoba ethi umeme wami. Ngisile bazalwane.
bobabili nomakoti ukuthi bamile baqina enkosini hayi ukuthi bebeme ngoba bekulula bekumnandi bazalwane ikhukhula nevunguvungu kodwa bahlala enkosini azange bahamba baphephuka nomoya ubhuti ngimbiza ubhuti mina yena umbiza sisi bebembiza kanjalo futhi nanobhuti ongasekho ebesimbeka levikeseni ekhaya kaNkosi ngiye ngafika nami ngo1983 ngabathola behleli enkosini kuyangijabulisa lokhu siyesithi thina kunesisho esithi umfundisi akamzali umfundisi kodwa ubaba uNkosi ubeka umfundisi wami umzalile umfundisi nobhuti besimbeka futhi kule viki eliphelile ube ngumfundisi naye bazalwane okusho ukuthi ivangeli ekhaya kaNkosi likhona ngibongela nogogo umama wethu ugogo Zondo inganelikazi noma engekho ngenxa yokuthakathatha uma ebona abantwana bakhe sebekanje utwami ke nosisi wami ngicela ukuthi nime enkosini impilo ngoba manje njengoba senihleli kanje senibe yisibani nihleli phezulu wonke umuntu usebukile kini kwangathi ukuhamba kwenu kungaqonda njengoba bekuqondile vele kodwa uNkulunkulu nguye ozongisiza aniphe amandla Ifanana nomkhumbi ohamba olwandle bazalwane. Umkhumbi masubona uhamba olwandle ziningi ivumvungu odibana nazo. Kodwa lo mkhumbi awubethi uyema ngoba usuke uthunyelwe la uthunyelwe khona. Uyahamba uthi wena uyawubuka uthi kodwa lento ngathi ihamba kancane yofika ni. But finally lo mkhumbi uyafika la uyakhona. Nakini ke sibuke lokho ukuthi mfana nomkhumbi sizonhlupha kumbe siyibanje kodwa nime entwini enkosini ningasuki kuyo uNkulunkulu uzonisiza akahlulwa yilutho njengoba umhlabelela ukuthi uJesu akahluleki akahlulwa yilutho akukho okuzodlula uma nime enkosini kodwa ngakho konke kufanele sikhumbule ukukhuleka bazalwane ngoba uJesu wathi naye mayesevalelisa abafundi bakhe wabashiya nomkhuleko kodwa mawungekho umkhuleko sizolimala kakhulu phela ukuthi kubaphathi bonke sibakhulekeleni bazalwane singathi ngoba sesibabeke lapha phezulu bese kuba yithi futhi esibanika le inkinga kwangathi singabambisana besasihola basihole ngobuqotho nawo kwethembele Nkosi yokusisa bazalwane amen haleluya haleluya Mama mazela nasesikolweni bazalwane amen haleluya phinda mazela nasenkosini banqwele amen ngaphansi kwendawo khona ugogo Makhanya bazalwane ngaphambi kokuhlelele naye ugogo Makhanya endaweni nasentondoni omdala okhona bazalwane amen Nkosi yami ngicela uze ngaphambili gogo bangahlabelela bazalwane